Hello everyone, welcome to Pambatheka Manxithi TV. I'm here to update you ngokuzokwenzeka kwe-homecoming. So namhlanje ngumsombuluko mhla ka-15 June 2026 kuya ngoLwesine mhla ka-18 June 2026. Njengoba sazi ukuthi i-homecoming sekuyisiqephu sokugcina lesi esingakulindela uphindile ehlukana noMandla emtshela ukuthi kuphelile phakathi kwakhe noMandla. Athi uyababaza uMandla Nkosi yami ukuthi kwenzakalani, ethi nje uphindile angisayifuni lento sengikhathele. Uma buya ekhaya kubo kaHlungwane uyotshela ubaba wakho ukuthi ucabanga ukuthi uShobane bathatha uthando lwakhe nabelise kwelinye athi nje ubaba wakhe ungalingi uzosijwayele kabi, ucabanga ukuthi uzoqhamuka la ekhaya uzokwenza yonke into oyithandayo nangesikhathi esithandayo. Siphamandla uyahamba uye ekhaya lakhe elisha kaHlungwane, uyashiya uphindile lapha yedwa ekhaya kubo. uSifiso ulwela uZethu lapho uZethu uyamtshela ukuthi Sifiso angisakufuni, kodwa still Sifiso akayizwa leyo. UMabuyi ngalana uhambile umshilo uSifiso. Izinto zimaxhapheshe nje kuleli viki i-homecoming. Ningakhohlwa ukuyibukela bakithi, ngiyabonga. Ngiyayibamba lana, ningakhohlwa ukucindezela i-notification bell, subscribe namashini wakho. Bye.